Dumela, ke a dumedišo dumedišango ke nyanga yongpedi ke mkhuluti batho ba modimo ke ngaka ya lona ngaka setso motho o thušang batho bosiu le mosegare go tšwa Gauteng mo ke šomelang gona ke šomela Gauteng ko Fine Town le ko toropong ke a šomela in town but gantši ke humanega mo badimong ko Fine Town. Bakwethu namhlanje ngizokhuluma ngetopic ethi umuntu omnyama uhlushwa yini, motho o montsho gabotsebotse yena o tshwenywa ke eng. Ga o le motho, you know rona re batho ba bantsho, a re tshwane le makgowa. Umuntu omnyama uhlupha yini? This mainly is something kumele siyibuze namasa abantu ukuthi kahle kahle thina kumele sithembele kwini, kumele sisebenzise ini, re šomišeng gore rona re kgone go phela. Manje namhlanje bantu abadala kuhleli iBhayibheli phambi kwami, kuhleli isigubhu, ibani ukukhanyisela umsebenzi lo engiwenzayo. Bakwethu uma uwumuntu omnyama uhlushwa yichitho. Number 1, ujike uhlushwe amanzi amnyama, ujike uhlushwe otikoloshi, uhlushwe imikhovu, uhlushwe imimoya eminyama, uhlushwe into eziningi ezahlukahlukene, izinto ezingahluphini abelungu. So wena uma uwumuntu omnyama uthi wena ukholelwa nje kuBhayibheli, ngifuna ungitshele ukuthi la eBhayibhelini kwabhala kuphi ngetikoloshi. Uma wena uwumuntu omnyama uthi wena ukholelwa kwiBhayibheli, la eBhayibheli kwabhala kuphi ngomkhovu? Ngoba thina abantu abamnyama sihlushwa imimoya, ngoba thina sabantu abamnyama. You will never say when you're a black person then afterwards wena uzonda umuthi, uthembela iBhayibheli. Yebo uright, ufuthi umoya wakho uphakame, umoya wakho ube njani, ube njani, ube njani, kodwa imilingo iyakulandela because of wena umuntu onjani, awuthembeli entweni yakho. That is why today you see abantu abaningi bahlupheka. That is why today you see abantu abaningi into zabo zivaleka, ingoba umuntu is busy in the name of Jesus, mainly saying that uyambiza uJesu, but then uJesu umuntu wase-Israel. You are a black African person, ulahle amasiko akini, ulahle ubuntu bakini, ulahle lento le wena oyiyona, ubhizi uzimile ngeBhayibheli. What happened? They gave abogogo bethu incwadi, they took land, they took money, they took gold, bathatha amasimba, bathatha anything. Namhlanje siyahlupheka, umuntu omnyama uyahlupheka, uhlele emakhaya. What is the main reason for what is the main motive behind all that? Is because of thina sabantu salahla into yethu. Uma ungahlala uhlele entweni yakho bantu abamnyama, uzokwazi to be right. Uma wena uthi okay fine, I just want to be the church going person, ngifuna nje usebenzise iBhayibheli, right, user izwi itikoloshi igibele kubulale. User izwi ugogo lokuloya naye uyuza izwi, umuntu lo isitha sakho naye uyuza izwi. Kahle kahle iBhayibheli, the main question la, iBhayibheli into yethu na? Njengoba umuntu omnyama, iBhayibheli into yethu na? Masikhuluma iqiniso, lo nkulunkulu lo wasuke ephesheya lethwa la ngesikebhe lo simthola eBhayibhelini, while thina into yethu kwakuloku kuyimithi, kwamakhambi esintu. That's why you see today thina santu amnyama sikwazi ukuthi sithwalise umuntu, sikwazi sisize umuntu, sisebenze umuntu ngentwana ngemithi yethu, ngoba le mithi okhokho omkhulu wephila ngayo ngekhathi zamandulo. Basanemali, basanenkomo, basana yonke into edingakalayo e-Afrika. Namhlanje ama-Afrika ahlupheka ngoba athathe ingilosi zangaphandle, balahla ingilosi ekwezabo. Uma uwumuntu, themba into yakini, themba umuthi wakho, themba amasiko akho, themba okhokholozi bakho, ngoba indlela icala lapho. Namhlanje uma uwumuntu, when we pray must say ngegama likaNkulunkulu ka-Abrahama, Isaac noJakob. You can never say ngikhulekela uNkulunkulu kagogo wami, kagogo omkhulu. Just you can mainly imagine ukuthi how possible is this, le nto le i-right kangakanani. Ma kumele uthandaze, kumele ubize uNkulunkulu ka-Isaac, kumele ubize umuntu. That's why even today, see today kunomuntu okwazi ukuthi afly ayobona ithuna likaJesu e-Israel, but engabekelanga nogogo wakhe i-tombstone. Going to Israel, you mainly spend 46,000 muya khona, uhambe ngesikepe, uhambe laphaya eJudea, uhambe kuphi, uhambe kuphi, uhambe kuphi ngesikepe, 36,000, 46,000 imali yakhona. Kodwa umuntu uhluleka nje ukuthi abeke a simple tombstone kugogo wakhe, uma wakhe, usisi wakhe. Then lento le ingqondo bantu abamnyama. Ake sibuyeleni emasikweni ethu, sibuyeleni esimweni sakwantu, sibuyeleni kokhokho omkhulu, kuze yonke into ikwazi ukuthi ikhanye. Into yethu amakhambi esintu. Uma uthanda ukuhlanganisa, hlanganisa la, ngena ngokholo ukuthi uyakhuleka la, uyazi ukuthi imithi into yethu makhosi.